Umthandeni wamanqele owigcokama Elisha usebhale into-ke emangaze nje wonke umuntu khona lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Siyathemba ukuthi uqinisile ngale nto ayibhalile njengoba-ke phela leya ndoda lena iwumlomo ongathethi imanga ngoba-ke nayo iyenza izinto zenzeke. Umthandeni ubhalile ukuthi unedili nabantu bakwa-Remy Martin. I-Remy Martin-ke ishampeni kanokusho ebizayo. Leyo shampeni-ke le ayiphuza unoma ubani, iphuzwa umntakabani, umagciwane nakusala, ngisho abantu abadla izambane likapondo. Umthandeni-ke ubhalile kodwa asakudlala kodwa manje-ke indoda engeke uze uyiqonde leyana-ke. Manje sinemibuzo ukuthi ngabe le dili leyo bekhuluma ngayo eyangempela yini? Kwazise phela abantu abanjengomthandeni izinto ey'njengalezi ayisabathusi, ayisabaphaphisi. Sekuyinhlala yenzeka nje njengoba-ke ayiphostile-ke ividiyo yasho ukuthi usesipaneni ama-brand ambanga nangapha nangapha. Lokhu-ke okuzasho ukuthi nje ibhonasi-ke singamkholwa umthandeni sisho ukuthi uqinisile ngoba phela kulokhu ushaye ngento wasishiya sidideka amakhanda kodwa manje usishaya ngento oyibonayo futhi ukuthi iyiqiniso. Udlalile-ke ngathi umthandeni-ke udlala ngemiqondo yethu kodwa manje-ke uyabona ukuthi lento lena iwu-showcase, le dili ino-showcase. Izinkumbi zabalandeli bakhe yilokhu zimhalalisela nje wamanqele zithi hhayi mfowethu uyaza siyakubongela. Hhayi cha impela umsebenzi muhle kwandele bani phela lokhu ukuthola nje i-brand ube i-brand ambassador noma-ke sengathi nje i-sponsor. Hhayi sengiyayivala le video ngicela u-subscribe uphinde u-like. Danke lapho.